Ngizolanda imlando ke manje. Ngizolanda imlando ejule kakhulu. Le video le izolekelela abantu abaningi kulonyaka ka2025. Izolekelela abantu abaningi kulonyaka ka2025. Le video le sizokudonsela umlando ke namhlanje wokugula kwakho ukuphila kwakho. Le video nilalelisise ngoba ihamba nomlando wokuzaleka kwakho, ihamba nomlando wozigulo eziphethe, ihamba nomlando wokulapheka kwezigulo emzimbeni wakho. Le video le uyilalelisise kahle. Ngithe umkhulu Mazibuko umuntu wamakhosi namanono. Ngabe umuntu wakini washona edlululiwe, washona exoshiwe ekhaya, washona egwaziwe, washona eshayiswe imoto, wasala emgwaqeni. Ingakho wena kwenzeka zonke lezi zinto. Umkhulu Mazibuko ke akwazi ukukwenza. Uyakwazi ukwehlamba umuntu ohambe wayothwala, osehlushwa umoya wokuthwala. Indiki lifuna ukusibulala, indiki lifuna ukusembatha ngomeyikho, indiki ngenxa yemilando. Ngenxa yemilando. Imilando ke ihlupha kakhulu imlanjwana. Leli indiki ngoba libulala abantu kangaka nje, libabulala nesimo sokuthi usekwaba khona imilando. Umkhulu Mazibuko uyakwazi ukuhlamba amanzi amnyama nokuphendulwa komsamo. Ingabe waphuphunyelwa ingane ungazi. The amakhosi entaba, amakhosi amanzi, amakhosi ezulu, athi amanono entaba, athi amanono amanzi, athi amanono ezulu. Athi ubani lo? Athi umoya kalizwe wesikhombisa. Izipho lezi intaba. Izipho lezi intaba. Isipho sobumnyama, isipho sokukhanya, isipho esilingene. Zintathu lezi nkwa. Zintathu lezi nkwa. Ingabe wabulala umuntu, wamdlisa, wabulala umuntu, wamdubula, wabulala umuntu, wamgwaza. Kodwa sizoqala sibheke isizathu nento eyakulidela ukuthi wenze leyo nto. Sizokwenza ama group abantu esizowenza iviki neviki noma iSunday neSunday. Uma sesedlulile kule Sunday yakulokho yokulashwa kwalabo abantu, siyabadelete lo group leyo siqambe entsha. Sizokwenza ama group ka WhatsApp, ama group esokwazi ukuthi sixhumane nabantu ngokulashwa kwezigulo zabo nemisamo yakubo. Ngiphinda ngibingeleleke ababukeli beSolomon TV, ngibingelela umkhulu Mazibuko. Ngizolanda imlando ke manje. Ngizolanda imlando ejule kakhulu. Le video le izolekelela abantu abaningi kulonyaka ka2025. Izolekelela abantu abaningi kulonyaka ka2025. Le video le. Kuye kwathi kweminye iminyaka ngiqala ukusebenza noma sengisebenzile iminyaka yamibili mangicabanga. Ngafika nenkulumo eyayithi nenkulumo eyayithi kuzokhuphuka indiki selaphe indiki, sisenkingeni yokwelapha indiki. Indiki lifuna ukusibulala, indiki lifuna ukusembatha ngomeyikho, indiki ngenxa yemilando. Ngenxa yemilando. Imilando ke ihlupha kakhulu imlanjwana. Leli indiki ngoba libulala abantu kangaka nje, libabulala nesimo sokuthi usekwaba khona imilando. Imilando elandiswayo phezu kwabantwana noma phezu kwabantwana bethu. Sizobamba ke imilando nje manje.
Sizobamba imlando njengamanje ngoba singabantwana bemlando. Manje ngicela ukuthi babukeli beSolomon TV nilalelisise le video le. Nilalelisise niyilandele njengoba injalo. Umkhulu Mazibuko ke umuntu kamoya, umuntu wamakhosi, umuntu wamanono. Akwengibeke kanjalo. Umkhulu Mazibuko umuntu wamanono. Umuntu wamanono umuntu onesimo sedlozi nesimo seyithunywa. Umuntu okwazi ukwelapha ngamakhambi nemithi aphinde akwazi ukwelapha ngomoya nomlingo kamoya namanzi. Umuntu wamanono, umuntu wamakhosi ukwazi ukwelapha ngamakhambi nemithi aphinde akwazi ukwelapha ngomoya namanzi. Umkhulu Mazibuko ke ungumuntu wamakhosi, ungumuntu wamanono. Umkhulu Mazibuko ungumuntu wamakhosi, ungumuntu wamanono. Uyakwazi ukulapha ngamakhambi nemithi, hayi amakhubalo. Uyakwazi ukulapha ngamakhambi nemithi, uyakwazi ukwelapha ngamanzi nomoya, imilingo kamoya. Akhuluma into ngezwi yenzeke, akhuluma into ngezwi aphila umuntu, akhulekela umuntu asinde, afaka umuntu emanzini ahlambuluke, afaka umuntu emanzini aphile. Umkhulu Mazibuko ke lo. Alapha umuntu ngeimpande ngamakhambi, aphile, kwelaphe kumoya, kwelaphe kumzimba, kwelaphe izifo emzimbeni ngamakhambi. Amakhambi ngaba zimbiza, ngaba zintelezi ezelapha izifo emzimbeni womuntu, ezilwa nezimpi emzimbeni, zintelezi lezo. Ezilwa nezifo emzimbeni, zimbiza lezo. Aphinda akwazi ukwelapha umoya ngemithi okungamagobongo nokulashwa kwemimoya nezinkamba. Umkhulu Mazibuko ke lo. Ngiphiwe lezi zinto zombili mina. Amanzi, umoya, imithi namakhambi. Angazi ke ukuthi ufuna ukungizwa kanjani. Ngiphinde le video nilalelisise ngoba ihamba nomlando wokuzaleka kwakho, ihamba nomlando wozigulo eziphethe, ihamba nomlando wokulapheka kwezigulo emzimbeni wakho. Le video le uyilalelisise kahle. Ngithe umkhulu Mazibuko umuntu wamakhosi namanono. Sinamakhosi amanzi, sinamakhosi entaba, sinamakhosi kamoya. Bathathu labo bantu. Phezu kwalomuntu uthi umkhulu Mazibuko. Sinamanono amanzi, sinamanono entaba, sinamanono ezulu. Three. Baphethe lo mkhulu Mazibuko bese kuba umoya oqala kaNkulunkulu. Bayisikhombisa labo mkhulu phezu kwaMazibuko. Bayisikhombisa amakhosi entaba, amakhosi amanzi, amakhosi ezulu, amanono amanzi,
amanoni entaba, amanoni ezulu, isithupha lezo. Bese kuzoba umoya ongumnini, umoya omkhulu, umoya kaLizwi. Nawo mhlawumbe bayisikhombisa labo bantu labo. Bese kuzoba izipho ezimphethe yena uMazibuko, izipho ezimphethe eziwubuthathu bukaNkulunkulu. Sebe u11. Bese kuzoba yilona ke ngithi umhlabuhlangene oyisiqalo nesiphetho. Kube khona isiqalo nesiphetho u12 lo. Imoya u12 embethe lo muntu okumbone uye. U12 ithe amakhosi entaba, amakhosi amanzi, amakhosi ezulu, athi amanono entaba, athi amanono amanzi, athi amanono ezulu. Athi ubani lo? Athi umoya kaLizwi wesikhombisa. Umoya kaLizwi wesikhombisa. Izipho lezi ezintathu. Izipho lezi ezintathu. Isipho sobumnyama, isipho sokukhanya, isipho esilingene. Zintathu lezi ikhwama. Zintathu lezi ikhwama. Izipho lezi ezintathu. Bese kuba isiqalo nesiphetho. Bese kuba isiqalo nesiphetho. Sizokudonsela umlando ke namhlanje wokugula kwakho, wokuphila kwakho. Namhlanje sizokudonsela umlando ke namhlanje wokugula kwakho, wokuphila kwakho. Ngithe sesiye lapha abantu basinde manje. Isikhathi sokuthi selapha abantu basinde manje. La kwaMkhulu Mazibuko kwaguqungene nasemsusankomo. Nakuphi lapha engisazohamba khona ifafaza lelizwi likaNkulunkulu, ifafaza lezize lapho likaNkulunkulu, ifafaza le medication lezize lapha mzimba ikaNkulunkulu. Zikalizwi kamoya. Athi ke uMkhulu Mazibuko unamagumbi amanomhlaba. Unemithi namakhambi. Unomoya namanzi. Una 4 elements. Unomlilo, unomhlaba noma umhlabathi, unamanzi, unomoya. Lo mntwana kaNkulunkulu, lo mntwana kaLizwi, lo mntwana wesiqalo nesiphetho. Sifuna ukunelapha nelapheke ke manje. Sesifuna ukunelapha nelapheke manje. Niyeke lokhu nithi nelashwa nangelapheka. Niyeke ukuthi nelashwa nangelapheka. Sinonelapha namhlanje nelapheke. Angazi ke noma niyangizwa. Sifuna ukuzonilandisa imlando manje. Sonilandisa umlando nensila. Umlando nensila. uMkhulu Mazibuko ke akwazi ukukwenza. Uyakwazi ukwehlamba umuntu ohambe wayothwala, osehlushwa umoya wokuthwala, amhlambulula ususe ebhonqo. Uyakwazi ukwelapha umuntu ohambe wayothwala, olandele into angasayifuni manje, esiyame emhlumeza embulalela ingane, elala naye, emgilisa yonke imkhuba. uMkhulu Mazibuko uyakwazi ukuhlambulula lokho. uMkhulu Mazibuko uyakwazi ukuhlamba amanzi amnyama nokuphendulwa komsamo. uMkhulu Mazibuko uyakwazi ukulapha leyo nto leyo ayilapha ebhonqo. uMkhulu Mazibuko uyakwazi ukwelapha izifo emzimbeni wakho. uMkhulu Mazibuko uyakwazi ukulapha umoya, abaka moya, amagumbi amane omhlaba. Ngiphinde uhambile wayothwala, iyakuhlupa lento eyisithwalo uhambe wayoyilanda. Buya kuMkhulu Mazibuko uzokulapha.
buye kulomkhulu Mazibuko uzofika kwelaphe. Yize kuzoba umlando nokwesulwa kweinsila, kodwa umkhulu Mazibuko uzokwelapha. Naphendulela umsamo naphehlelwa amanzi amnyama phezulu komsamo. Buya kumkhulu Mazibuko uzofika kwelapha ebhonqo. Akuhlanzele lo umsamo aphume ngane kwakho. Uyagula uphethwe izigulo zomzimba. Izifo lezo kuthiwa zelapheki emzimbeni wakho. Buya kumkhulu Mazibuko uzofika kwelapha ebhonqo. Welapheke 8. Bese kuba ukwelapha komphefumulo. Uzohlala naye lapha phansi ukhuluma imilando namaqiniso. Uzokhuluma imilando namaqiniso ukwelapheka komoya lokho. Uyawelapha umoya, welapha imimoya. Umkhulu Mazibuko phezulu kwakho. Uhlushwa imimoya buya. Sikulandisa imilando yokuphila kwakho, yokuzaleka kwakho, yokugula kwakho. Ibukeni ke le video bese nikwazi ukuthi niyilandele ngokuyikona. Sizokwenza ama group abantu esizowenza iviki neviki noma iSunday neSunday. Uma sesedlulile kule Sunday yakulokho yokwelashwa kwalabo abantu siyabadelete lo group leyo siqambeka. Sizokwenza ama group ka WhatsApp, ama group esokwazi ukuthi sixhumane nabantu ngokwelashwa kwezigulo zabo nemisamo yakubo. Sihlale nabe groupini for iviki, for 7 days or for 6 days. Sihlele nabe groupini siyidelete leyo group. Siqale entsha yabantu abasha. Uma usafuna ukungena futhi kuleyo uyokhokha imali yakho ungene kuleyo leyo group leyo. Ngoba sifuna ukwelapha abantu benjani belapheke manje. Sifuna ukwelapha belapheke. Sifuna ukwelapha belapheke ngoba kule group esizowenza noma kulama group esizowenza sizothi sikuhlambululile osuku lesithupha okumgqibelo. Sikuhlambululile sakwenzela lokho esikwenzela khona. Amaphupho ozovuka nawo uzowafaka kuyo le group ngoba kule mali esizobe sikwelapha ngayo yale group kuzobe kukhona imali yamaphupho lapha esizoyithatha inani nje lele solibeka. Nizongena kule group, ningene kulama group la, ufaka imali yakho, uhlaziyela amaphupho kuyo le group le. Ungene namaphupho bese siyayidelete ngesonto, sesiqambe entsha. Ngoba ngesonto sine meeting yokugcina lapho esohlangana khona egroupini. Uma nibe u15 kule group, kodwa ngizofisa ukuthi kula group, kulama group kungena abantu abalishumi. 10 labo bantu labo bekhokha imali yabo 10 imali yabo ezobe ibalekelela throughout the week izobe ikulekelela uze imali yakho igcine ngesonto, igcine ngesonto. Uxhumana nje nami egroupini. Sakunensebenze entsha esizoyenza. Uma kuyikuthi ukuze uzolapheka khona ulapho. Uma kunesidingo sokuthi uhamba ufike kimi, uzohamba ufike kimi ngifike ngiwelaphe mina. Bese sihleli inhlelo sokuthi welaphe face to face usungibona nawe. Usuke la usuka khona uze kimi sifike sikwelaphe. Kodwa sizokhanda ama group ka WhatsApp esizokwazi ukuthi sifonelane singene egroupini sixoxe nabantu neinkinga zabo, abanezigulo bayanezigulo, abanenkinga zemsamo, inkinga zemsamo, inkinga zikamoya, inkinga zikamoya. Kuyo le group lena babe yishumi laba bantu. Babe yishumi laba bantu. Inani lakhona sizolikhipha ukuthi ngeviki iviki lakho liyinani lokuthi emalini.
lina nelukuthi uyayikhipha leyo mali yakho ungene kulekhuzana kulama group, ungene kulama group uzoxhumana nomnguni, uxhumane nonkosana okuyibona abazokwazi ukuthi benze njani. Basilekelele nina ukunifaka emagroupini. Uma inani labantu abawu10 lenela bazowela kwenye iviki, kwelinye iviki, kanjalo sesizolapha abantwana bakamoya sibelaphe ngokuzaleka kwabo. Angithi uyabona umntwana mayizalwa kubalwa amaviki kuthiwa evikini lokuthi ukhandeka ukuthi nokuthi evikini lokuthi aze ahlangane u9 months amaviki. Kubalwa amaviki neinsuku ukuthi uneinsuku engaka ukhulelwe, amaviki amangaka ukhulelwe. Kulo 7 days esawubekelwa belu sizolapha abantwana bakamoya bese kuthi ngesonto senze final meeting. Umhlangano wokugcina siyidelete leyo group, siyikhiphe, siqambe entsha. Uzokwelapheka useMpumalanga, ulapheke use Cape Town, ulapheke use Eastern Cape, kuphi neEastern Cape, ulapheke use KZN. Kodwa mawusu kuyikuthi kunezinto eziphoqa ukuthi uhambe ufike eMazibuko akwenzele lezi zinto ngendlela okuyiyona uzokwenzela. Sizosebenzisa uphepho ukusendela abantu izinto. Sizosebenzisa uphepho ukusendela abantu izinto. Sizosebenzisa uphepho ukusendela abantu izinto okufanele ukuthi zilokhuzana zibalekelele. Okufanele ukuthi zibenze njani zibalekelele. Sizosebenzisa uphepho ukusendela abantu izinto okufanele ukuthi zibalekelele ukuze sizokwazi ukuthi izinto zethu ziqonde. Uzokwazi ukuthi izinto zethu zenze njani ziqonde. Bese ke niza kimi ngqonile enfisa ukufika kimi face to face mase niphuma egroupini seniza kimi ngqo. Sikwazi ukuthi sinilekelele, sikwazi ukuthi yini ekudinga ukuthi nenzelwe yona. Ibukeke le video le isilamlelo sabagulayo kwimimoya kwamakhaya emisamo nazo zonke lezi zinto. Umlando nensila ezizohlanzwa manje la. Sizokwelapha abantu belapheke. Sizokwelapha abantu manje belapheke. Ungizwe kahle. Umkhulu Mazibuko uyakwazi ukwelapha umsamo ongaqondile nowaphehlelwa amanzi amnyama. Uyakwazi ukwelapha izifo emzimbeni wakho. Uyakwazi ukulapha abakamoya. Imilando emibi yoyinsila phezulu kwakho. Ngabe uhambe wayothwala waphatha isilwana, sizoshaya isilwane sisikhiphe sisilahlele. Kuwumlando nokwesulwa kwentsila lokho. Ingabe unenkinga yomsamo, sizowulapha sishaye sihlanza amanzi amnyama aphume ebhunqu. Kuyinkinga yemilando nensila lokho. Sibuye kube zigulo zomoya, igulo zemimoya. Kuwumlando nensila lokho. Zigulo zomzimba zenyama zegazi. Kuwumlando nensila lokho. Kune ngabe kwathwalwa kini, uthwelwe kini noma kwathwalwa kunekhehle lathwalayo kini, uyahlupheka uhlushwa ileyo mimoya. Noma wena uthwalile, wena wahamba walanda into esikuxakile manje ekubulalela umndeni wakho, emosha ikhaya, ekuthathela yonke into, ekwenza ungalali, ekulalayo wena. Sizokuhlambulula thina sikulaphe yelapheke leyo nto. Sibuye sizi la uhlushwa imimoya wena. Woza sikuhlambulule sikulaphe welapheke. Uhlushwa izifo. Woza sikuhlambulule sikulaphe welapheke. Sibuyele lapha yana. Sizoba negroup
ama group ku 4 weeks of the month uzoba khona ama group ayi4 njalo ngesonto senze final meeting kuzobe kwelasha abantu kuhlaziyelwa abantu amaphupho kuhlaziyelwa imilanda abantu la kule group sivale singene kwabanye siwavale singene kwabanye uzothola inamba kaMnguni uthola inamba kaNkosana uzothola inamba kaMnguni uthola inamba kaNkosana kule lokuzana kule program noma kulapha esizama ukukwakha uzolapheka lapho okhona uzokelashwa welapheke ngabe useKapa ngabe useCape Town ngabe useMpumalanga ngabe useLimpopo ngabe kuphi lapho khona Eastern Cape kuphi uzokwelapheka ngokwe group ngokukamoya bese sikwazi ukuthi ke manje sesiyokulekelela ukwelapha ngophepho sikusendela izinto ufaka imali wena sikusendela izinto thina ufaka imali yakho nje sikusendela izinto ngophepho sikusendela izinto ngophepho ngithi ke mangise eKapa basondela abafuna ukungibona face to face ngithi mangise Eastern Cape basondela abafuna ukungibona face to face ngithi mangise eKZN basondela abafuna ukungibona face to face ngithi mangise eMpumalanga basondela abafuna ukungibona face to face ngithi mangise eGoli basondela abafuna ukungibona face to face kodwa kwesiqale la egroupini ukuze sizokwazi ukuthi wena welashwana udingana kuphi nendawo sihlangane ngalamafoni singathathi labo WhatsApp usibenza ngobufebe kodwa sithathe labo WhatsApp usibenze abokwelapha abantu singathathi labo TikTok isibenza ngobufebe nokuhamba nqunu lapha nokukwenza ukugcina inkanuko zakho kodwa kusibenze abokwelapha abantu manje ke sizokwazi ukuthi senze into efana naleyo ukuze ukwazi ukuthi nilekeleleke bantu bakamoya ukuze nikwazi ukulekeleleka sizokwazi ukwenza into efana naleyo ukuze nizokwazi ukulekeleleka abantu bakamoya le video ngifuna ukuthi niyibukele lokho niyibuke le video niyilandele njengoba injalo kulonyaka ke sekuzoqala kulonyaka 2025 sekuzoqala bafaka inamba zami zombili kuma video bazofaka ka Vodacom bafaka MTN eka Vodacom 006 eka Vodacom 082 uVodacom lo 082 392 3664 082 392 3664 eka MTN 065 605 9385 065 605 9385 uMTN lo ngiphinde uVodacom 082 392 3664 Vodacom 082 392 3664 uMTN 065 605 065 605 9385 065 605 9385 ilapho nje babukeli beSolomoya TV ilapho nje babukeli beSolomoya TV akwesibuyeke size la kunomuntu oguliswa izifo emzimbeni wakhe bayiguliswa izifo emzimbeni wakhe izifo ihamba necancer izifo ihamba nestar sign inkanyezi istar sign icancer izifo noma ngabe ingculaza icancer iTB emzimbeni ke womuntu kunenkinga yokuthi icancer isiyacindezeleka iyaminimizeka iyabulaleka ibulawa yini ibulawa izifo ibulawa izidlo
esiyidlayo esiyifaka emzimbeni icancer ukuze ikwazi ukulisana namagciwane angenayo emzimbeni. Ngoba ukudla esikudlayo kungamagciwane khona. Uma ukudla esikudlayo kungamagciwane khona kuyayicindezela icancer ukuze izokwazi ukulwisana nezifo ezimayelana nayo okuyingculaza, okuyicancer, okuyi-TB, okuyi-diabetes, okuyini izifo ezisemzimbeni wegazi lakho. Izifo zegazi lezi engiyibalayo. Izifo zegazi lezo. Icancer iyahluleka ukuthi yelaphe noma idlala indawo yayo emzimbeni womuntu ngoba ikhona icancer emzimbeni womuntu. Abelungu ke kuze bebone ukuthi noma abelungu abamnyama ngoba angibaza abelungu mina, abelungu abasekho manje. Sekwaba khona abalungu abamnyama okuyibona abasebenzisa ukubulala thina ukuze kuba benefit bona. Sibuya ke siza la. Icancer bafika abelumbi bayilumba emzimbeni womuntu, bayithatha njenge virus bayikhipha, bayise laboratory, bayoyicheck ukuthi isele engafi. Isel kuma cells engafi. Ephila for million years emzimbeni womuntu. Icancer bayithatha bayicwaninga, mabeqeda ukuyicwaninga necancer le base beyabuya bezosebenza ngayo emzimbeni womuntu ukuthi bakudlisa izifo ezizokwazi ukuthatha treatment. Icancer emzimbeni ukudla esikudlayo kuyayibulala icancer, kuyayicindezela icancer, kuyayicindezela icancer, kuyicindezela phansi. Kuthi makuyicindezela phansi izifo zizenzele egazini lomuntu ngoba icancer isuke ingenawo amandla okulwisana namagciwane angenayo emzimbeni noma ngabe yiluphi uhlobo legciwane. Ingakho ubona ingculaza kuthiwe uzifo zonke ngoba ingamagciwane amaningi angena ke ngaphakathi. Angazi noma le cancer abayikhiphayo ile ivirus noma ibacteria. Kodwa uma sizolandela ngomoya sizothola ukuthi bathatha ivirus eyicancer bahamba bayoyicwaninga, noma bathatha ibacteria eyicancer bahamba bayoyicwaninga, mabeqeda ukuyicwaninga bayibuyisa babone ukuthi ibacteria engafile ayenzeki lutho. Bathi ke sizokhanda ukudla okuzobulala le bacteria noma okuzocindezela le bacteria ingabi nawo amandla emzimbeni womuntu ngoba umuntu uthi umfaka lesi sifo angafi, uthi umfaka lesi angafi. Ngikhuluma ngomuntu omnyama manje akwesehlukaneni ukucindezela icancer emzimbeni yethu. Akwesehlukaneni ukucindezela icancer emzimbeni yethu bantu abamnyama. Hlukanani nokucindezela icancer emzimbeni. Iyona into ke ngoba ngithi mina umazibuko uyakwazi ukwelapha izifo emzimbeni womuntu. Angaya kungitshene mina ngesifo esiphethe umuntu. Ngeke uzungitshene. Ngizazi njengoba ngizazi lezi zifo. Nokuthi zisebenza kanjani emzimbeni womuntu ngiyakutshela. Hlukanani ke nento ecindezela icancer emzimbeni wakho. Hlukana nayo. Kube izifo zabantu abaphethwe ama-piles, ama-ulcer, izinso, isibeletho, umphambili wakhe, ukukhumalelwa ile lowo muntu lowo bahambe bayocindezela i-Aquarius, uketshezi Aquarius, istasayini okuthiwe Aquarius bahambe bawucindezela bathatha uketshezi baze bathi esibelekweni benza i-pap smear, bazokudonatisa ngegazi benze zonke lezi zinto ngoba babona leli igazi lakho li-rich, le virus noma le bacteria yakho i-rich ayifi. Abantu
abaphethwe izinso labo abaphethwe amapiles abaphethwe ilokhuzana ikhensa yesibelethe ikhensa yomphambili wendoda ikhensa yegazi nazo zonke lezi zinto yonke into ikhensa yonke into ikhensa ngitheni ngithe hlala uzilinde wena ngithe hlala uzilinde wena uzilinde wena ukuze uzokwazi ukuthi uyibukisise le video uyibuke le video uyibukisise le video le uyibuke uyibukisise le video le ukuze uzokwazi ukuthi ichazele le nto engutshelayo ukuthi sizokwelapha thina usinde bonqo abantu bayeke ukubulawa izifo amagciwane nazo zonke lezi abantu bayeke ukubulalwa izifo okuthiwa zelapheki abantu bayeke ukubulawa zilwane abantu bayeke ukulalwa zilwane abantu bayeke ukubulawa yimimoya abantu bayeke ukubulawa yimilando yemsamo nenhlambuluko bengisachazela nje ngikukhela phezulu ngikhela nje kancane mbukeli weSolomoya TV ukuthi uma ngithi mina ngumelaphi womoya ngudokotela womoya ngibamba zonke lezi zinto ezenziwa lapha ezibhedlela ezenziwe ngibamba ngihleli la kithi kwaMazibuko ngibamba ngihleli la ekhaya leni ikhaya leSolomoya ngibamba ngilalele uma uhleli lapha ngwami ngufunde nguqede bese ngisho lokho engikutholile kuwe mangiqeda ukusho lokho engikutholile kuwe bese ngikwazi ukuthi ngikulekelele ngisatholakala eSoweto eZona kwaGuqungene satholakala khona uza kimi uphathe 200 rand yakho ngisatholakala eMsusankomo kwaBest uza kimi uphathe 200 rand yakho ngisatholakala eKhayelitsha eCape Town uza kimi uphathe 200 rand yakho kunjalo nje bekanike babukeli beSolomoya TV ibukele iSolomoya TV ilembathe ngokweqiniso iSolomoya TV ukuze liyokwazi ukukulekelela kule nkinga obhekene nayo manje ukuze liyokwazi ukukulekelela kule nkinga obhekene nayo manje akusiqhubekele phambili sinabantu abehlelwa zinkinga zokudlwengulwa sinabantu abehlelwa zinkinga zokugwazwa sinabantu abehlelwa zinkinga zokuginqika nezimoto sinabantu abehlelwa zinkinga zokushayiswa zimoto sinabantu abehlelwa zinkinga uvela aqhamuke nje abantu bamenyanye bamshaye lezo nkinga lezo kwadlwengulwa kwanyukubezwa isalikazi esikwembethe wena sakwembatha kabi sakwembatha ngani sakwembatha ngokudlwengulwa sifuna ukugezwa sisuswe kuwe kwembuzi ezimbili emnyama nemhlophe bese uthola impande yamacala ngoba kuba yicala lokho bese uthola impande yamacala kuMazibuko uthola impande yomlando kuMazibuko impande yomlando ihamba nembuzi emhlophe impande yamacala ihamba nembuzi emnyama ukususa amacala ukususa ubumnyama phezulu kwakho bese sikwazi ukukulekelela ngabe umuntu wakini washona edlwenguliwe washona exoshiwe ekhaya washona egwaziwe washona eshayiswa imoto wasala emgwaqeni ingakho wena kwenzeka zonke lezi zinto buya kuMazibuko uhlale naye phansi nilandisane ngemlando akwelaphe welapheke ngishilo ngathi sasizone lapha manje nenze njani nelapheke ingabe wakhipha ingane wayibulala ingane wayibulala ingabe washonelwa ingane isizelwe ingabe waphuphunyelwa ingane ungazi buya sikulekelele
Ingabe wabulala umuntu, wamdlisa, wabulala umuntu, wamdubula, wabulala umuntu, wamgwaza. Kodwa sizoqale sibheke isizathu nento eyakulidela ukuthi wenze leyo nto. Bese siyakwelapha. Angeke ubulala umuntu manje uthi umbulale ngephutha sibuye sikwelaphe kwamazibuko, uphinde uhambe uyobulala omunye, uphinde ubuye uthi uzokwelashwa ususa umuntu. Vele ngeke ngikwelaphe mina. Ngizokuyeka ngoba usho ukuthi wenza izinto ngabo we. Noma kunalomuntu wakini ongakasuswa kuwe, ofuna ukuthi asuswe kuwe, owahambe ebulala abantu. Le video ibukeni niyilandele njengoba injalo. Ivideo yokwelapha abantu ka-2025. Siyabelapha bayasinda manje na. Siyabelapha bayasinda manje. Asibelapheli into engeke iphele kuye. Siyayilapha siyayiqeda. Isiqubulo esisha leso ukuthi asiyilaphe siyiqede. Asibelaphe belapheke. Asiyiqale siyiqede. Right Thoma Rayfetsa. Siyayiqala siyayiqeda. Siyayiqala siyayiqeda. Unyaka wokuqala uqede. Unyaka wokwelapha izifo zelapheke. Unyaka wokwelapha abantu belapheke. Unyaka wokwelapha inkinga iphele isuke. Ngokomilando nezinsila. Ngokwemilando nezinsila. Babukeli beSolomon TV. Babukeli beSolomon TV. Iviki neviki sizoba negroup yabantu abazolekelelwa belashwa ukuze bekwazi ukwelapheka. Ngoba nihlushwa yilezi inkinga enibhekene nazo, yilezi ngisho. Nihlushwa yilezi inkinga engiyishoyo. Insila nomlando. Insila nomlando. Umlando wakho lo. Uyiqala uyiqede uyelapha yelapheke. Akusibelaphe belapheke. Banjalo babukeli beSolomon TV, ni subscribe, ni share, ni like. Nithinte ne-notification bell. Notification bell uyayithinta qafa. Izokutshela. Share nakwabanye bayithole nomfanekiso eqoshwayo. Nidlulisele kwabanye ukuze bezokwazi ukuthi nabo belapheke basinde. Umkhulu Mazibuko lo, isanu sezulu. Banjalo ke nibukele iSolomon TV. Ningalilahli iSolomon TV ukuze liyokwazi umelapha. Sizokwelapha imimoya ejulile manje. Sizokwelapha imimoya ejulile manje. Imimoya yezifo, imimoya yezilwane, imimoya yezinsila, abahlushwa imimoya, moya umsamo nokuphehlelwa amanzi amnyama. Siyabonga ababukeli beSolomon TV. Qhubeka njalo nibuke iSolomon TV. Amen.